what's up? Yo, aibo kancane ngigitha kancane. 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 Aibo kancane. Aibo kancane ngigitha uphume ngomnyango xa kucinye ibani. Uthini? Aibo kancane ngigitha kaseli namanzi ufuna inkolani. Aibo kancane ngigitha kavale nexa uzishayela umbani. Aibo kancane ngigitha kavale nexa uzishayela umbani. Akasalali nako kwabo uyolala kulo Abdul. Lala no Hassan ayisinto phakathi Weslo mntana uphume ekuseni abuye echwacha and Weslo mntana kamameli uyamthuka noma ikhulu.